imali ngamshiya nayo sineplan yokuthi ngoba amakho usekhulelwe yabo manje siqala impilo yethu sibe neshelter yethu ngayishiya imali ngathi sizoshaya isikole sokugcina yila khona engiboshwa khona ke kodwa imali ingakuyena nama plans ethu uyawazi ukuthi ingane kumele izalwe kahle ikhuselekile inomuzi hawu okungixakayo namhlanje masekhuluma kanje engifisa ukwazi ngibuza ziphi ke lezo mali noma kwenzakalani ngale mali ngoba ngamanye amazwi enkulumeni evezwa ugatsheni okusho ukuthi ukuboshwa kwakho ukuthi ubengekho eduze kwamama naseduze kwengane kodwa kukhona kade kushile for bona mzimele ngizama ukuveza kuleyo ndawo so ngicela ukuthi mhlawumbe umama asichazele indaba yomuzi ngoba uyaveza ugatsheni ukuthi wayekade evele ishila into ethi kufanele athole indawo okanye athole umuzi ukuthi akwazi ukuthi ahlale nengane. Yeah, but nje before ugatsheni simfaka kulolu dawo nginombuzo ukuthi uke waxhumana nomndeni wako owami njengokugcina ingane. Sizamile ukuthinta ngesikhathi owami efika ekhaya nalengane. Ngazama ukuxhumana ngoba bengeke phela mhlale nengane encane kangaka. Ngingakhulumile nabazali bami. Wawuthinta wawuthola wakhuluma nawo. Umndeni hayi ngisigathi nje ucingo lusaringa kanjalo lakhatha. Ngasi ngiyaphinda la ngabe sisangena ucingo. Inamba ingane enginike yona ithi inamba kamawali. Mina iqalile ukungixoxela istory sika owami ukuze nami sengikwazi ukuthi ngimlalele. Kwaphela ingane siyeqa emakhaya. Mexoxa umfana wami uthi ingane ifike kuyena ikhala ithi ifike kuyena mesho imfonelile wahamba woyilanda la ibikhona ngoba isiphumile nasekhaya kuma wayo so naye akakwazi kuma wayo batholana sebetholana endleleni ngoba sidwanguza nje ngani ngasazazi ukuthi fashionip wabuya naye wezala ekhaya useyangitshela ukuthi uma wakhe umtshela manje ukuthi lo baba bebehlala naye akuyena ubaba wakhe. Kaslami inkinga ayipheli ingakho thina Sinyoni TV sihlezi sikhona ngoba inkinga azipheli futhi asiyeki into umnyombo noma isixazululo singaphumile siphele endlebeni. Namanje ke siloku silandele njalo udaba lika owami sihamba nogatsheni njengamanje Kaslami siya ngqo lapha kumaqwabe la khona kufanele ukuthi ilahlile phela ingane ngoba ingane siyathola ukuthi ize yayohlala kubo kwesoka nesimanga so ukuthi ibisingesenayo indawo yokuhlala naye futhi siyathola ukuthi Kaslami akakaze ezeyilandelela ingane ukuthi ikuphi iphila kanjani akakaze ayifonele namhlanje ingakho sithe no ngoba kufuneka yena kwambili uyena umuntu odingakalayo njengomzali wengane bathi ingane ngeke besinike engekho sithi asiyekena ngqo. Mina sengikhathele ndaba kodwa ngoba siyaphikelela singabaphikeleli umzona kavunga mesovala sekuvala ngamakhanda namadoda tisiva thimgola khola thethi ngacoma ucomo fala kahla hamba neGaslami hamba nomalandela uthi ke amalandelani no Inyoni TV ku YouTube ethi Inyoni TV ku TikTok ethi Inyoni TV ku Facebook everywhere mothi nje Inyoni TV bavele labafana ebabili phela la sandeni somlilo kabuyami sihamba nje manje Ngakho ukuthi subscribe niphinde nithi super thanks asibonge futhi nendondo asikasibonga siyabonga siyanithanza 200 subscribe cha sayithola iaward yes sangabakhombisi kodwa sisoleza soyiveza Ningizimu Afrika asamba Kaslami vuka thi ongekho kwajo area ya ngekho la oplomozo khona la ayila yabo jina la udefana nizama indlela yokujika nendlela yokupara balaba vele bechofa amafoni bengayinaki nemoto wona lo muzo phansi yona lo phansi sehleni zethi ngivale la nguphi vale
Oh hey. Kami kanjani? DJ Mlwazi. Galunga. That's all. Itrack sakho lesi. Oh hey. Hey madoda. No, siyalo sokuqeda imjolo lapho ekhaya. Lungile kama ngifike khona ne. Ungasaza uyivibe le. Oyile sayibona Sayibona sokuthi imoto khumbula. Azikho izinto. Koko sekhuleke ekhaya. Akhona uzokupha umuntu. Oh mama la. sanibona sisi. Yebo sanibona. Njani? Sayinina futhi. Ya siswami kusayithina samba naye ulangelihle siswami. So hayi. Cha nawe ke langelihle ayibo wazi wakufaka ukushisa. Hayibo uyazi ungibangela ukushisa phela manje angisazi yini kangaka Mntanami uzifuna ukubesela. hayibo hayi owami ngamzala nawe angimzalanga mina nalaba njalo nje ulongifika la hayi ngikhathele phela mina hayi ngikhathele kodwa manje masaxolisa ukuthi izinto eziningi zoniwa ngomlomo phinde ilungise ngawo umlomo so njengoba nathi sisaqala indaba umalandele kumele sibe khona Sinyoni TV and lolu daba nalo lihamba nathi so asikwazi ukuthi somshiye lusale ngemoyeni kanje. owami nolanga angazi nina njalo nizohlezi nila ngigcwele umhlaba wonke kukhulunywa ngami Sexolisa kodwa icethu wehlisa umoya mhlawumbe usiphithuba noma ke singene ngaphakathi usize ukuthi sithini namhlanje Sicela ngaphakathi. Hayi ngeke usibuka ngabantu Sinyoni TV shithi nezela mina mina ngakwazi ukulungisa lento kaowami nobaba wakhe lo sisobabili anginazi nini ukuthi ningenapi Hayi singene ngaphakathi ngoba manje Siyakhulumela ngaphakathi sibuka abantu. ngoba nathi khona la sisuka khona so wawukuphi wena abantu bengibuka wawukuphi uyakwazi manje ukuthi ubuka abantu leso sikhala yabo njengoba ngizempilweni zenu ngizovala leso sikhala ukuthi angibangabikho empilweni. hayi ngicabanga ukuthi imibuzo nezimpendulo nayo konke uzokubuza kubaba uGajeni uzophendula wena sicela singene ngaphakathi asexolisa sexolisa mhlawumbe masingena ngaphakathi hayi kodwa ngikhathele ile Nyoni TV ngikhathele abantu bonke njalo amehla kumina hayi ngeke ngikhathele ngenani uzalima madoda bo mzethe mhlawumbe wangena la qha ume ngapha hayi siyaxolisa mhlawumbe sibingelele kwesibili sixolise nje njengoba eshilo umfowethu umalandela siqondile ukuzoxofa mhlawumbe imoya le ekhaya thina njengeNyoni TV sithanda ukuthi masiqale into singaba amavaka izifike ngasekugcineni siyaxolisa kakhulu ya ufakazela ugwajosi swami sike sahamba sayimbumbulo siyo la sithole khona umkhondo wengane noma nje mhlawumbe ngaphambi kokuba ngifike odabeni lasembumbulo mhlawumbe uma wamugcinene nokukhuluma nengane owami xhumana naye since ahamba la ekhaya Kangizoxhumana kanjani naye enza ubuhlazo owami angithi wenza ubuhlaza waphuma wahamba befanele mina ngimlandele Angizomxhumana ngihlushwe yini hawu wenza intando yakhe hawu ushuthi mama wena uDecember wonke nje amaholiday wadla nje inganagawo yazi ukuthi kuphi ihleli kanjani awuyixaki asikujaji kodwa nje siyabuza njengomzala ayikabi owami waphuma wahamba angithi wenza ukuthanda kwakhe ngendlela yakhe kodwa ke yakona sukujaji siswami kodwa angiboni mina iqiniso kulokho njengomzali ukuthi ungathi ingane inyanga yonke awukazi uzokhuluma nayo nakakhulukazi nje kade kwamaholiday izinto ezenziwa ngamaholiday andinganayambanga ngesimo esiright mhlawumbe mina ngokwami nje mangathiwa mina nguwena ngaba ngokuthi ngaba ngikaze ngilale namanje indlela ebhlungu ngakhona kuthiwa ingane yakhe ilela uyazi ukuthi kuphi sambile ke siswami ingane sayicinga sase sayithola
Namtholaphi? Samba nayo uGajeni lo. Ingane isembumbulu kaMbili. Ikwabani khona lapho? Yenzani khona lapho? Ithathwa uyena lo. Inkinga siswami bazama ukufonela kaMbili. Bazama ukufonela ngazi umama wakho uthi wakhuluma naye kwanqamukelana kanjani emva kwalokho kwangabe sakuthola. Mina ngibona njengazokuthi kunobudedengu obukhona. Hayi mama kanayo. Bongayikhathaleli ingane yakho. Ngangayikhathalela, ngiyikhulisile. Nakho mama ukazi uzoyifonela ingane. Ino 25 years iyazazi ukuthi yenzani. Uye futhi lo. Ingakho ngithi mina kunokungayikhathaleli ingane. Ungathi nje mama masingathi ngoba sila zokubikela ukuthi ingane yakhe inqunyiwe noma yenzeka le njengoba sesithole imbumbulu nje. Hey, uyadlala. Uyadlala. Eyami mina uyayikhipha la ngelihle ingane. Uyayikhipha. Ma wami. Yini edala ukuthi ungabi nasikhathi nengane? Isono sami sokuthi ngaphuma ejele. Ngabuya ngazoniqabalisa nengane. Wena wathatha ingane yami. Wathatha ingane yami yini uqhamuka usukwazi ukuthi isembumbulu? Ingoba ngiyayidinga ingane yami ngikhathalele. Ngikhathalele ingane yami. Yenzani lapha embumbulu? Uyifihla khona? Noma ake senze kanje mfowethu malandela. Ake sikuchazile ma udaba lonke thina njenge TV sexolisa ukubuka ngathi sigxambukele indaba enza kwakho. Kabe yami awumchazele. Ingane ngicabanga ukuthi ila ngiyasuka ngalo la yahamba ngalo. Yaxhumana no boyfriend wayo. Mayixhumana no boyfriend wayo umfana wabika kubo ukuthi umuntu wakho unenkinga so. Asekho kubo nje manje usesigangeni. Into ke yagcina yenzeka wayithatha umfana ingane bayamukela kubo kwamfana abahlali. Kodwa into abayilindile balinde nini ukuthi nenze iqiniso lokuthi nihambe niye kubona nifike nikhulume kukhulunyiswana. Ingane ikwazi ukuthi lento enayo njengamanje ingane ididekile. Kwaze ukuthi lento enayo eyiphethe njengamanje lokudideka netrauma. Ikwazi ukuthi niyilungise njengabantu abadala. Into abakhale ngayo bakhale ngokuthi wona magumede awukazi uzobafonela. Akwazi uzobathini, akwazi uzokhuluma nabo. Okuyinto eyiphutha ke leyo ukuthi ingane ngingathiwa ihleli kubo kwamfana isikhathi esingangenyanga. Wena uthule njengomzali. Asikwazi awusho lutho. Awulandeli. Mina ngikwazi owami ukuthi uqomile. Angikwazi owami ukuthi unendoda. Yonke lento ayenzayo owami uyenza ngokufika kwalo ulangelile. No siswami ubuzoyazi kanjani ingane ungayisupport. Ukhombisa ukuthi wena ingane awisekile. Awunendaba nayo. Bese yabo thini sekuze kwayithina esesesathola ingane egcinana nenamba engane yakho nayo. Yabo? Awuyifoneli. Awukazi uzoyifonela ingane uyibuzo. And iyasho. Uwablockile ama calls zami owami. Uwablockile ama calls zami. Awangeni. Mawuzama ngenye inamba yomunye umuntu ngoba ublocka awakho ama calls. Mawuzama ngenamba yomunye umuntu. Enithe masifika lapha kulowa muzi safica ukuthi ingane ihleli kahle. But ngesimanga so ukuthi thina njenge TV asiqovi sifisa ukuthi ingane ibuyele kini njengabazali bayo. Safica isimo lapha ingane ihleli kahle yonke into right but ngegama longukuthi ekugcineni nomzali wayo. Nangu noGajeni umzali wayo. So izinto kumele iqonde ziye phambili. Qonda ukuthini ukuthi ihleli kahle? Kusho ukuthi la kimi bengahleli kahle. Mawuthi ihleli kahle lapha ya uqonda ukuthini? Noma singasho ma ukuthi kuwena ihleli kahle kodwa sesikhomba ukuthi njengoba yaduba la wangalandelela wena la sifica khona ingane yonke into ayi right kodwa thina sifisa ukuthi ibuye la ihleli njengabazali bayo. Umsindo ngaka la. Oh. Base kugcona abantu abangaka namakhamera. Sanibonani. Yebo. Mama, boba lava ngithi ngilele nje ngisathatha isihlashana umuntu ukhathele sengizwe umsindo ukhuluma khona lana. Mengithi ngiyavela hayibo abantu bangaka khona namakhamera khona la kwenzakaleni. Kuzinja. Hayi baba uyakhumbula ngesikhathi ngitshela ukuthi kube kwafika abantu la ekhaya bathi bavela kwiNyoni TV. Labo bantu yibo lapho okhuluma ngawo. Ibona impela baba ibona la. Kwenze njani ngoba
labo bantu angathi bayinkathazo usho lokubuya kwaba ngazothi sekuzohlalisa kabi-ke manje ngoba abantu abaxuvu. Okay, hayi siyaseqolisa nje baba umzimela ngokwajo mina wavela usazi umfowethu lawo malandela sixolise nje kakhulu njoba sama nobaba uNdlovu kodwa ngicela umfowethu ethi ukubeka nje isithombeni sixolise nje bese singazi ukuthi uma akasitshelanga ukuthi ukhona la. Ake ngizwe ya baba la sake safika la ekhaya mhlawumbe nobaba wayibuka kulezi zinto lezi zamafoni sake safika la baba phambilini mina ngomalandela ugwajo indlela esisebenza ngayo umuntu uyayisibhalele uma ukuthi mhlawumbe kunenkinga afisa ukuyilungisa nomuntu othize so ke insizwa sihamba nayo uyena ugajeni lo owabhalela team kwafanele somsize ngicabanga ukuthi baningi nabanye abantu esesibasizile mhlawumbe ubaba makuthi lezi zinto zayo akayijwayele lezi mhlawumbe ungangena efonini nawo ubuka iNyon TV so siza abantu vele kuuhlelo oluvelo olukhona hayi ukuthi ukufika la ekhaya siqala ngani vele nje sileze sihambele imizi yabantu. Ima ke usakhuluma lapho ubani lo okhuluma ngaye othi wanibhalela incwadi ubhuti lo osihamba nawo la ngelihlo kanje bayaxova wena baba bayaxova laba baxova imizi yabantu. Wena nsizwa ke ubani wena nsizwa? Imali ngicela ukuchaza Gatsheni so ke wasibhalela uGatsheni lo esihamba Indoda le ehamba ngodaba lengane okuwami ngicabanga ukuthi ke naye ubaba uyayazi ke nawe into yakho phakathi kwakho nomama nengane phakathi owami. Imana ke njengoba nithi namba noGatsheni nje ngoba kuthiwa kudala washona lo uGatsheni usaphila. Okay ngizawathi kulokwa amalandela asingene kakhulu thina ukushona ngoba umama wakho ukhona asingena sazi ukuthi nandaba yokushona kodwa ngoba ukhona umama uyena mhlawumbe uzosilekelela nathi bese ngazi ukuthi ukhona umuntu okuthiwa uwena baba sezwe nje ukuthi ukhona kodwa singaye sikubone in person so thina sihamba noGatsheni silandela indaba yengane njengoba nawo mhlawumbe uma uke waluza uhinyana ukuthi kuneNyon TV nje ukuthi uyahamba ngala mabona amadoda kanje so indaba yani mhlawumbe singashela kuyena umama wakho kodwa thina into esihambela kakhulu la indaba yengane okuthi owami. Hayi Magumede. Yebo baba. Uyayazi le ndaba abakhuluma ngayo labantu noma nje indaba entsha nje lo ngoba mina ngitshena ukuthi nje kada ashona nje uGatsheni kanti ubaba kanti uhlala la ekhaya anoke nithule kodwa nana anoke nithule hawu anoke nithule wesiswami nisaqhubeka nokudibhiza umuzi wami baba. Yebo ngakutshena ngathi uGatsheni washona baba washona empilweni yami owami ngoba wangilahla ngikhulelwe wangishiya nengane laba ngibazi ukuthi bangenaphi. Okay yazi singena kanjani baba uGatsheni mhlawumbe imani bafethu mzimele nangu uthi sisakazi singena kanjani iphi ingane engicawuthi ingane nje oyazi oyikhulisile njengamanje basila iphi mzimele owami esikhathi esiningi angihlali la mina ngisebenza emgaqweni ngifike nje ngalezo zikhathi ngathi mangibuza uMagumede wathi hayi ihambe nabangani ivakashile obaba wazihambe nabangani ukuthi savakashile nje ngoba phela kusesikhathi esincane ngisahambile kwathiwa ivakashile ngitshena ukuthi mhlawumbe izobuya nje ensukwini kubangani bayo uma ngasabuyi wena bathatha lopho unyawo angani bengingekho mina kahle awungichazela wena ubani? Mina ngumkhonyana kaMagumede. Umkhonyana ngengaki? uMagumede ngasahlangana naye nje umuntu intombazane enhle engenalutho sase siyazwana ngokwegazi sathola nengane ukuthi sencane uyise wayo akekho sayikhulisa sayifundisa nje ukuthi ngubani wena ubani wena ngoba wena uhlangene nokuthi siubani kula ngelihle uGatsheni ubuya benyazi ubusonga busombuluke mina mfowethu. Umbuze baba vele uvelaphi? Lana Uvelaphi lo? Lana ngizodinga umntanami. Umntanakho owami. Umntanakho kanjani? Umntanakho nje samkhulisa thina emncane ngiyongondla kumanje njengoba engaka nje ungaka nje imina ungekho wena amandla akho baba angimazi lo. Okay mzimele mhlawumbe kuyenziwe emfishane lento
ingane oyikhulisile nangubaba wayo njengamanje uyayidinga ukuthi ibuye kuyena ubaba lo wayekade boshiwe angifune mhlawumbe nokungena ukuthi nanikade nigoqane nathini inkulumo ayekade ithini kodwa njengamanje nangubaba wengane. Kodwa ke futhi bafowethu saxolisa malandela mama wena uyenza kanjani lento angikujaji kodwa uyenza kanjani lento uthi ushonile uGatsheni ebengashonanga uGatsheni because nangu phela uGatsheni nje manje uzofuna amalungelo akhe ingane yakhe yabo asikusoli baba umzimelo ukuthi uyikhulisile ingane but nangu baba wengane nje manje uzofuna ingane yakhe nima kuthiwa wathi ushonile uyomgeza ngani lo baba because phela ufana nokuthi awumthela ngesinyawo waye kuphi yonke leminyaka wayethule engashoni lutho wayefana nomuntu oshonile empilweni yami nempilo kaowami wamshiya eseswini alikho iqhaza kalidlala alikho angimazi cha Gatsheni ikhulumele ndoda wami wangitshela ukuthi ukhulelwa ngithi before ngiboshwa ngithi imali lezi ngakushiya nazo ukuthi ugade ingane imali ezingakushiya nazo ukuthi uthenge umuzi ukhosela ingane ziphi lezo mali ngitshela mina ngeimali zokwebiwa ziphi lezi mali ngathi mina mawakhe ngiyoshaya isikole sokugcina ngashaya isikole sokugcina ngaboshwa Gatsheni ukubuza lo muzi wakhe waba lo muzi owami uwakhe ngeimali zika Gatsheni noma mhlawumbe ukuze indaba izoqonda malandela umama ngoba ingqithi indaba isingimama manje uyena umele sichazele ngoba baba umzimele siyabonga nokuhlonipha kwakho ningaxabani ngamadoda umama uyena umele eqondise isimbi ukuthi kahlahle kwenzakala esilandise nje ukuze nomuntu olandela le ndaba ebone ukuthi kahlahle indaba ihamba ngoba nathi siyasurprise ukuthi kukhona ubaba umzimela la uyabo sina sazi sihamba nobaba uNdlovu ofuna ingane yakhe mhlawumbe mama ungachaza in details ukuthi kahlahle senza kwenzakalani la sikwabani lana indle yaba nangu uGatsheni eveza wakushiya nemali wakuthengela umuzi iwona imali ngamshiya nayo sineplan yokuthi ngoba makho usekhulelwe yabo manje siqala impilo yethu sibe neshelter yethu ngayishiya imali ngathi singoshaya isikole sokugcina ila khona engiboshwa khona ke kodwa imali ingakuyena nama plans ethu uyawazi ukuthi ingane kumele izalwe kahle ikhuselekile inomuzi hawu okungixakayo namhlanje masekhuluma kanje engifisa ukwazi ngibuza kuziphi ke lezo mali noma kwenzakalani ngale mali ngoba ngamanye amazwi enkulumeni evezwa uGatsheni okusho ukuthi ukuboshwa kwakho ukuthi ubengekho eduze kwamama naseduze kwengane kodwa khona kade kushile for bona mzimele ngizama ukuveza kulo ndawo so ngicela ukuthi mhlawumbe umama asichazele indaba yomuzi ngoba uyaveza uGatsheni ukuthi wayekade evele ishila into ethi fana athola indawo kanye athola umuzi ukuthi akwazi ukuthi ahlale nengane nanokuthi umzimela unalilungelo ngexoxe ngonami unalilungelo lokuthi lokuveza mawudlo muzo wakho umzimela uveza ukuthi uwo wakhile lo muzi yabo lo muzi ungaphasi kwesandla sakhe ngoba nje eveza uNdlovu ukuthi lo muzi ngenzeka ukuthi wakhe udaba liqonde kodwa umuntu osiqonde wena masosiqondisela udaba sikwazi ukuqhubeka kahle wakhuluma khona sisengengane saqolisa ukuqhamukela endabeni ezindlu kodwa nangu uGatsheni sekuveza lokho ke yabo makuthi umuzi wakhile umzimela uveza hayi umuzi wakho hayi ukuphumela obala nje iqiniso nje ngamfica umuzi okhona uMagumede ehlala khona nengane ngazi ukuthi mina umuzi wakhe angazi ukuthi kanti khona umunye umuntu washe imali ukuthi asale iqhubeke nokuthi akhe owazi ukuthi nomkhwenyana wakho ushonile ngazi ukuthi nje konke ushonile nje wasale wazakhela umuzi wakhe ongahlangene nokuthi umkhwenyana wamnikeza imali yakhe babo ingane yakhe. Okay siyaxolisa mzimela kakhulu ukuthi mhlambe ugcina vele into kanjalo ngenxa isandla sethu nathi kuumsebenzi siyaxolisa lokho kakhulu mzimela mhlambe Magumede sibuyele kuwena sicela ukubuza mina ukuthi okushiwa uGatsheni ngendaba yemali akushiyana nangokuboshwa kwakhe kungabe kuyiqiniso laziyo yini wena Magumede khuluma Magumede imali yona engathenga ngayo lo muzi lo engihlala kona noowami nomzimela awu kanti nendaba enkulu kangaka okay mhlambe isiphi isizathu Magumede
ngoba ngicabanga ukuthi akekho umuntu ongakuthandi wonke umuntu uyakuncamela ukuhlalela eqinisweni kunokuthi ehlalele emangeni ngoba amanga uma ngabe sevele awaveli kahle futhi awakuvezi njengomuntu omuhle alahle ukuthembeka even kuwena mhlawumbe Magumede isiphi isizathu esenza ukuthi mhlawumbe lento uyihenglish ngalendlela ufisela omunye umuntu intemi waphela kufisela ibhadi ukuthi kuthiwa sewashona ungashonile and ube wazi kahle ukuthi lo muntu wa-investor eboshwa ukuboshwa kwakhe wayezamela wena nengane 15 piece and ubehleze 15 piece ubehleze kusho umzimele ugatsheni ukuthi yonke into abenza ubeyenzela ingane yakhe njengoba sambile sayimbumbulu wafike washo futhi nengane wayitshela ukuthi kunezinto eziningi ayizingane afuna ingane ibuyele kuyena bese ayitshela into eyiqiniso Magumede isiphi isizathu sesiwami isiphi ngempela isiphi isizathu ukuthi usungazwe into ebuhlungu kanje Kangazi ukuthi ngoba uboshwe udilika jele ngeke saphinda phume impilo yakhe yonke uyohlala ejele angaphumi ileso isizathu esenza ngize ngitshele ingane ukuthi washona ubaba wayo okay kodwa uyasibona yini isizathu sakho Magumede ukuthi akubanga isizathu esiphusile ingane njengamanje inenzondo noyise nathi besizibuza kwaJoe mina bengihlale ngizibuza ngempela ukuthi ingane ilwelani yini benenzondo engaka kwanayo ubaba lo besimthatha njengobaba sihamba naye kodwa simthatha njengobaba ongekho right ukuthi kodwa umuntu ongalahla ingane yakhe kodwa ke futhi kuyazwakala lokho kushoma ukuthi wayigwetha udilika jele so nawe usemncane waqhubeka nempilo kodwa ke njengamanje ke naye ke inkiya injobo kuthuthungele ebandla sekutholakele ke njengamanje baba uMzimela wena unolwazi lokuthi uGatsheni washona nawe uGatsheni uphumile ejele usadla enhlavana ufuna ingane yakhe mhlawumbe okungenzeka ke ngesazi nendaba yomuzi lo esihleli kona kodwa ke njengamanje shuthi mama indlela yokuya phambili wena sekumele uyilungise lento isilele kuwena cha nje kwaJoe mfethu lento ilula Mzimela hayi kabi baba hayi kabi Mzimela kwaJoe lento ngiqondile umuzi iyacaca ukuthi okaGatsheni hayibo umuzi wami noowami Bengibona hayibo ngeke yonke leminyaka ubuzomtshela nini owami ufundisa nalo usevasithi kumanje bumfundisi bengimfundisa yebo kodwa uzothini uma ifuna umuzi wakho Ndlovu esikhathini esingaka afuna umuzi wakhe umuzi kaMagumede wekephi yena uNdlovu hayi Mzimela Mzimela asingayi kude enkabi yami asingayi kude amandla ami lawo ngwajezele angishayela amaphuna ngitrapa ngayiphika imali ngayiphikeli wena ngiphikela ingane zami noma wengane zami manje awuzokungibuza umbuzo ukuthi ngiphumaphi kufanele ukuthi ngikubuze ngoba phela bebehleli nami bebegadwe mina la bengibondla la bengumfundisi owami njengoba lapha nje uzozaqeda esikoleni nje befundiswe yimina manje kubalekile ukuthi ngibuze into ezifana nalezo uma ngikuphendula kulo mbuzo kuzokuvuma ukuthi uhlale lapha kuzothi lokho hlala lana makuthi wamfundisa umuzi wami phela lo umuzi wami Magumede kodwa ngiyakusola mina kulolu daba lolu ukuthi ngisho kungathiwa wawazi ukuthi umkhwena wakho uboshwe udilika jele siyazi sonke ukuthi umuntu mayiboshiwe kusuke kusangenzeka noma yini njengamanje lo muntu usuphuma kukhona nowayetshela omunye ukuthi akasamfuni phakathi kwenu Gatsheni lutho uyabo inkinga leyo njengamanje kunomzimela isixakaxaka siphuma kanjani lento thathani uGatsheni niphume naye nihambe la uma siphuma sihamba nomzimela akaphuma ahambe la hayi umzimela ngihleli naye la uma siphuma sihamba nomzimela akaphuma ahambe injabulo yami yonke ila akakwazi ukuphuma la shuthi wena mama ngenxa ukuthi waboshwa uGatsheni kwabe sukaphela uthando owawunalo ngaye iminyaka emingaka wena ngabe usanalo lolo lithando iminyaka emingaka okay ake sibeke neceleni yothando ngoba mhlawumbe usisi mina ngathi akayizwa kahle lento le siswami Magumede ngicela ukubuza imali okhande ngawo lo muzi makuthi awukhande yazi noma awukhande noma awuthenga yini amandla kodwa ukuthi ube ngaphasi kwalolu phahla lalendla kabani ngiphendula lapho nje sisi awabani walanga
awalanga yena lo akaphuma phele la uzofuna ingane yakhe uyamxosha kodwa ufuna ingane akafuni umuzi ufuna ingane izohlala phi ingane yami izohlala la emzini wayo mhlawumbe sike sabuza iqaleni malandela ukuthi ukhona nomzimela kwenzile kuwo selobolile wenze ini kwavela ukuthi akenzanga lutho nisahlalisene kodwa ke ichoice yakho mama kodwa njengamanje sekulesixaxa njengamanje lesi sesivelayo lesigaxa nje uwe owathi omunye ushonile ebephile eDlantavana uyabo Gatsheni ngoba ngiphila mawakhe ngibulela ungiqedile wena wawuzamela umndeni wakho kahle kahle nengane ihlale kahle kanzima yabo nje bafethu lento inzima esayideni lika Gatsheni umagumede ngicabanga ukuthi khona into ongayiqondi la lo muntu uhlale emzimeni for iminyaka emide kakhulu ngicabanga ukuthi wena bulala ubuthongo ukhululeka ngayo yonke indlela ngaphasi kophahla alijezele ngaloso sikhathi ezwa lokho kubuhlungu okwesibili njengamanje isimagcine kueba kuso esalengane njengamanje wena ongafuni ukuthi ibuyele ngakuyena owaqamba amanga noma wakhuluma into engesiyona komunye umuntu ebejezele yona lengane le mina ngibuka uthando olukhulu ngengane yakhe even nawe bewumuntu ade ekukhathalele uma ngithi angazi Gwatshona noma mhlambe ngiyaka kahle yini umkhathalele ngibuka ukuthi nobe ekukhathalele kakhulu umuntu engicabanga ukuthi uyakonfuse phakathi kulento uma econfuse uMagumede Gwatshona indaba kababa uMzimela kodwa Mzimela ke nawe akuyifaka icathweni zale ndoda le indoda isebenzela umndeni wayo kodwa phela nawe ubungazi wazi umuntu washona njengamanje isibuyile le ndoda le izofuna ingane yakhe izofuna into zayo nje kahle noma phela kuzokala ukuthi uMakoda vela akasamfuni kodwa ke nawe njengendoda mfowethu siyiUnity TV thina sezanda ukulungisa futhi ube neqiniso ube nefair nawe ukhulume nje njengendoda ubonakala indoda ezothile futhi engazwana nomsindo uyabo lensizwa izofuna ingane yayo iyakubalwe nalophahla okuhleli ngaphansi kwalo olwayo engakuphawula nje ukuthi sengingaba kuMagumede ngoba phela mina kade ngingamazi ukuthi ukhona nako kuseyaqhamuka ke kanakaza ngithina ukuthi nje umuntu washona kudala uma eseqhamuka ekhuluma kanje sengingaba kuyena ukuthi uthi khona nje akukho wena nje ubuzazi umnumzana walendlu ba kazi ukuthi mina nje la si right nje la si right nengane futhi bese kuqhamuka umuntu eseqhamuka kanje sengiyamangala ngoba ngazi ukuthi akekho sengaba ke ngimagumedeke ukuthi uthini ke ngoba phela ngiba supportile labantu bengenamuntu ongayifundisa ingane yazaqeda njengoba ingaka nje imina mhlambe futhi siphinde singalibali ohlangothi lika Mzimela esayidini lengane njobe balo ungaba sinaliqiniso lapho ngawuthi nje yenza umsebenzi omuhle Mzimela wenza umsebenzi omuhle kakhulu ngawuthi mina nje Gwatshona lento idinga ukuxoxwa bafowethu baba idinga ukukhulunywa lento ngendlela eright njoba siyikhuluma nje la singayithathi lento ngeinhliziyo yabo idinga nje ukuthi lento siyikhuluma ngoba ingane uma uyachaza Gwatshona uyikhulisile yaqala isikole yafunda mabanga ngaphasi kwazokuba iyabo high school yaqeda high school waphindwa iqhubha futhi uyabo ingane gujijina isithola ukuthi lo baba kusiyena yahamba yaduba ikhaya yabo kufanele ingane iconfuse kodwa ke Magumede ngathi lento ingawe ma wena nje ma ukumina usinike isisombululo salento ngoba lento isingawe even engane la ikhona khona ngoba nje sifike lapha kambili malandela wathi loya mama ucela uma wengane ngoba Mzimela nje sesike safika la khona ingane njengamanje ingane ayikho kubanga ayivakashile ingane yathathwa isoko mfana nje ingapha kombumbulu emzini okambili sesike safika futhi sakuhambela lo nenhlanhla umama wakhona uyaqonda ukuthi ingane ngoba kwavela ayilali nabo unendle yakhe ihlala nje ngengane nje kunesitolo lapho badayisa bayifundisa nomsebenzi uyabo so umuntu ofunakalayo uma wengane
kodwa ke wena obukhona nawe njengoba ubekhaya uzokwazi umbonisa umama ukuthi ehlisa umoya futhi kuyafuna ukuthi sigcinisile naye lapha ngoba uyafuneka lapha mhlawumbe nayo futhi umzima lapha indaba ekhona ngoba ingane iyamazi uyabo futhi ibukeka inothando kakhulu ngoba bwayo so nje mama sizolungisa thina asixovi asifuni ukona umuzi wakho kodwa sifuna iqiniso livela njoba iqiniso selivela nawe usuzoqala ukhululeke ngokuthi ukhuluma iqiniso yabo ngoba kwangamanga uma uthi ufile ugatsheni kanti uyaphila nawe ugatsheni usiyavuka nje manje uphilile ukhona la ufuna ingane yakhe ngoba kuyicala nje babona lokho yabo ukuthi sithi umuntu ushonile phila ngoba lo muntu ugcina uhlabula uma ungathiwa nje lolu daba mhlawumbe liphethwe abantu abazinduna namakhosi kwaJobe babumzimela uyayiqonda indaba yethu uyayiqonda baba ngiyayizwa asixovi ngendlela enisho ngayo kwalo leqiniso ubunge kuzulazi bengingazi nanokuthi kanti ingane iyele esokeni layo futhi iyasebenza le khona mina ngazi ukuthi ingane ihambe nabangani impela yadayisa ingane lapha esitolo awu magumede kanti nangithi uthi ihambe nabangani nje abebefunda naye bazobuya kanti baba ngithi inkinga ziyaphela azipheli ziyanda hawu kodwa lenyoni TV niyinkinga kwanina nilethe inkinga phezukwenkinga ningifunani ngampela ningifunani akusiwe wedwa siswami sisebenzela umphakathi sisebenzela nje umphakathi ngoba ngike ngasho ngathi obumzimela yebo angicathi uzijwayele lezi zinto zamafoni kodwa noma ungathi uyangena uyalibona uhlelo lethu uzobona ukuthi baningi kangakanani abantu esesibasizile nesazobasiza futhi hayi ukuthi siqonde nomndeni wala ekhaya sisebenzela umphakathi kusasa sobe sekwenye indawo phambi kwasasa sobe sekwenye indawo enokunye ma uyosibonga ngelilanga imagine nje kube kuthiwa uNdlovu uvele wasuka le ephuma waza la wafika wathola nangu umzimela ehlela wamqoba ngenhlamvu noma wamqoba ngocelemba yebo hlezenzeka into enjengalezo ke but ukuthi efike nathi athi yabo nje abantu discipline ngeke akaluya akenzi lutho but sikhuluma kahle uyayibo kube kuthiwa la madoda avela azohlangana la ewodwa singekho thina sithi uthi ngoNkulunkulu nathi kodwa uyayibona ingozi nawe ubuzongena kuyona ukuthi uqova abantu wathi washona omunye uyaphila mase behlangana kuba yenye into uyayibo sizama nje ukubukisa mama ukuthi ekugcineni uzosibonga kwayona lento bekuzoba nzima ukuthi uvele uyisukele uyikhulume nakubabo kakho but nje manje siyavela yebo ngixoleleni ngicela ningixolele nonke ngixoleleni mhlawumbe umuntu ongaxosa nje kuyena kakhulu nango ugatsheni ukuthi gatsheni ngiyathanda ukuthi kwaJobe abafowethu laba esihamba nabo laba mabevala amakhamera abo ngiyafisa ngifisa ukuzwa umbono kaGatsheni ukuthi ke ngayo yonke lento yena ufisani ufisa kwenza yini ayifunayo yena ngoba phela ngeke somdlela amandla akhe Mzimela ngazi noma ngiyaphazama lapho hayi ngiyakuzwa ngeke somdlela amandla akhe mfowethu nisebenzile kahle nobabili baba nawe uyikhulisile ingane ngoba ishiye incane nawe kusebenzile ukuthi eshiye into ezithile naku ishelter nani ukuze umakoti ephile yabo akekho esimbukela phansi kunomunye ekugcineni ukuthi kodwa kuqonde nani futhi ningaxabani ungagcina sekuthiwa kukhishwa nocelemba amadoda yalo abanga wena mama yabo so lento kwanawe biyinguzunga nje enkulu engaka njengamanje isiyavela ingane la ikhona kodwa ukuthi sinze isikhathi futhi siphinde sihambe icelakale ikhulunywe nayo nawe ehlisa umoya njengoma wayo ibuye bese ngiyadecide nje njengomndeni ukuthi nokwenza kanjani siwe singasangene lapho thina mhlawumbe futhi nawe uGatsheni bese ebona ukuthi ukupha kwenza umzimele kumbambele niqhaze lingaka uyabo so mhlawumbe asike sumnikeze ithuba naye uGatsheni sizwe ukuthi ke uthini ngoba usevumile nayo uma vumela ukuthi izinto vele ezikaGatsheni kunzima madoda ya Mzimela ubambile iqhaza enganeni ube indoda angiphiki ayi ma wami angazi ukuthi ngathini kuwe khathala amathambo uyafana yabo nje angazi ukuthi ngathini kuwe ngempela isimene sikanje okay Umzimela
ngingamnika isikhathi ukuthi abezama i-shells noma nibe nizama i-shells nobabili bese umzimela engitshela amandla akhe ukhulisa ingane ukuthi ufuna amandla amangakanani ukhulisa ingane yakhe ngoba ngempela ngeke ngize ngikwazi ukuthi ingane yami bese entabeni umzimela behleli ngaphansi kwamandla engangizamela yona ingane nawe ngeke ngikwazi ukuthi ingane yami inetho yemvula ngibe ngayishiya izinto kuwena una kumele ubekezele ingane ikhule uyitshela iqiniso ukuthi ubaba wakhe akekho usejele kube yona isathe isinqumo sokuthi yenza kanjani ngempilo yayo. So for now ngicabanga ukuthi uowami Ngiyaxolisa uyoqhamuka nesolution. Ngiyaxolisa, ngiyacela ningithathe ningise la ingane yami ikhona Nkosi yami ngiyacela. Okay, Gatsheni uthi owami uzoqhamuka nesolution. Ngicela kube uowami uqhamuka nesolution ngoba naye uowami wazi ukuthi ubaba isiboshwe ibhantiti engazilutho yabo akazi ukuthi kunani thereafter kunani lento engimdingela yona noma sengashona kodwa mayilazi iqiniso ngoba ngelinye ilanga uyovuka uba indoda mhlawumbe alale nengane yami kuhlezi kwenzeka ukuthi stepfather silale ngengane kuhlezi kwenzeka ngifisa ukuthi umntanami noma singithula ngithule alazi iqiniso lokuthi le shelter iyakhe Shuthi boyabenyathi nje ngoba usushilo ukuthi sho nje amanje uzonika umzimela isikhathi ukuthi ebebheka indawo ebebheka indawo kufihla ikhanda awumqoshi kodwa ushuthi nje akabebheka mase etholile bese yakhululeka ukuthi bahamba kwababili awunankinga anginankinga uyayizwela ke mawakhe Yes. Ngiyaxolisa. Ngiyacela ningise enganeni yami Nkosi yami ngiyacela ningise enganeni yami. Ngiyacela niphinde ningifunele yona. Ningifunele yona niyithole. Sambeni somlando owami abuyeze ekhaya. Ngiyacela. No. Yeah, malandela sisinawo umhlahlandlela njengamanje. Siyabonga nawe Mzimela ukuthi ube indoda ulalele lolu daba lolu. So Gatsheni usubekile sizwe yakithi. Ngicabanga ukuthi malandela thina kuzoba umsebenzi wethu ukuqinisekisa ukuthi siyabuyela mama kwambili. Njengoba ususho nawe uzoba khona. Kodwa ke nale ndaba yala ekhaya Gatsheni. Sho mhlonishwa. Njengoba sifisa ukuthi nilungise kahle njengamadoda. Siyabona ukuthi nina ngamadoda ningabikho nemoya ephakamayo yonke into ixoxe kahle. Malandela. Yeah, ngicabanga ukuthi vele into kade silethela ekhaya sekube surprise ukuthola umzimela. Into ebisilethela ekhaya okuyingqithi Mzimela ukuzocela nje uMagumede ukuthi embumbulu la khona ingane kudingakala yena ngoba siyile thina sihamba noGatsheni bafike basichitha bathi ingane yebo ikhona sayibona futhi bathi nansi uyayikhulumela na ingane kodwa bathi ngeke beyidedele ingane namadoda wodwa. Isona sizathu esisenze sabuya isibili la ekhaya. Sizocela nje umama ukuthi sihambe naye sibuyelele afike akhulumisane nabantu bakhona njengabantu besifazana. Mhlawumbe nathi nezinto samadoda ababengeke bekwazi ukusitshela zona ngoba sasikhuluma nomama khona. Wathi nje kodwa yena ucela umama wengane. Ingakho ke sila ekhaya. Indaba elikhona yesinda kona. Ngibonga ngoba na ingane yaphila ngoba phela bengazi ukuthi sibanganeni kani isihlala la ihlala khona. Kusho ukuthi ukuba ayikho lapho lehle likhona mhlawumbe bengabe ngizokunye okubi. Kanti ngiyithatha njengendodakazi yami engiyithandayo ngoba ngikhulisa incane lengane yazakhula sabangaka. Kusho ukuthi uma nginibuka nginithembile kusho ukuthi mina ngizozwa ngayo senibuka khona ukuthi indodakazi yona ke lithembe nifika yabe seyithini bavumelana kanjani nomama laseyithini ngeside lama seyithini ngeside likababa wakhe. Kodwa phela ngoba ayikho into esifihlayo la malandela nayo ubaba uMzimela angaba khona ngalola. Yeah. Ayikho into efihlayo baba uMzimela ungaba khona nawe ingane yakwazi njengoba noGatsheni sahamba naye nomama futhi nabe khona akunankinga uyabo. So nje ngicabanga ukuthi sesutholile umongo wale ndaba yonke
mama mhlawumbe uyasibona isimo sethu ukuthi asizile thina la ukuzokona kodwa egcineni ukuthi akube nendlela umgogodla yonke into umongo wendaba ukuthi kwasukaphi njengoba uvutho ondaba lwendaba litholakala yabo nawe asikublame ukuthi waba nephutha ukuthi ubani washona nawe umuntu osifazana nemizwa futhi kunzima uma kuthi umuntu ugwetshe udilika jele mhlawumbe 60 years nawe wacabanga ngenye indlela umuntu wesifazana asikublame ngalokho kodwa egcineni ukuthi into ayilungi njengoba sisibona nje manje sengathi khona okuzohlangana nokuzolunga akuliwa Gatsheni siyathokoza hayi Ngiyaxolisa ngosami ngixolele baba. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa nakuwe langa. Ngiyaxolisa. Ngangazi ukuthi ngizothini ngempela enganeni. Bafowethu. Nakunina ngiyaxolisa. Imizamo yeni yonke senizamile ngiyayisola ngakho konke ngiyayisola. Yeah, Ngonile enganeni. Ngonile kuwena baba. Ngonile nakuwena langa. Ngiyavuma ngonile ngiyaxolisa. Ngihambisene enganeni yami. Ngiyamkhumbula umntanami. Ngiyaxolisa. Kodwa nawe magumede. Kodwa ke Ngiyaxolisa. ngiyaxolela ngoba phela umuntu kuthi akekho umuntu ongenalo icala. Ngiyaxolela kodwa nje imfihlo ayifuneki mongonkosikazi. Funeka zonke izinto uzibeke zibe sobala ukuze izinto ilunge ngoba manje yabona ukuthi sesisenkingeni enjani. hayi qiniso. Ngiyaxolisa. Senkingeni enkulu. Ngiyaxolisa baba ngixolele. Hayi cabanga ukuthi mama ngathi magumede mhlawumbe nje besho ukuthi umzimelo uyaxolela ngathi into esele kwaJoe ukuthi sakhena uhlelo nosuku lokuya kambili siyene kambili emvumbulo mzimelo asazi mhlawumbe nendlela yakho yokusebenza ihamba kanjani ngoba besifisa ukuthi ube khona lapha mhlawumbe nje noma ngesonto kulesonto siyakulonisayo ukuthi mhlawumbe uzobe usebenza kanjani sizama ukuxhumana nabo sibazise ukuthi Sofia ngalopho usuku isikhathi esiningi ngisebenze phakathi nensuku mase kuba ama-weekend nga-5 bekwenzekile nje kuleli sonto kwabe usuku la namhlanje nelakusasa kodwa isikhathi esiningi nje kuba ama-weekend. okay sokuqondeza ne-weekend ukuba bekhona mhlawumbe futhi ke ngoba phela nabo into ejahekile mhlawumbe singabona nakuyona le mhlawumbe noma weekend yesonto sobona kodwa nje baba sifisa ukuyilungisa lento sidlule nathi kuyona ngoba nje manje baningi abanye futhi ekufanele sigcine sibalekelelile so sifisa nje ukuyisebenza lento sidlule ngoba umnyombo wayo sesiwuthola into esokubalekile kuthini ukuthi sithole umnyombo wendaba bese kuthi phezulu kwawo ke bese silungisa ke so utholile manje sifuna ukulungisa lapho bese sidlula kuyinto nje elula kakhulu mzimela Hayi kuyazwakala angithemba ukuthi izolo ngoba phela nengane nayo akufanele ukuthi egcineni ibe nenkinga kufanele nayo imvelaphi yayo ingalahleki ngoba sengiyabona ukuthi khona lapho ngihamba khambe mhlambe kube nenkinga egcineni yabo mawukuthi ayisazi kahle njengoba yazi ukuthi izalwe yimina kanti siqhamuka kuba kwayo ngale eceleni kodwa asithemba ukuthi mase sifikile ngalezi zinto mhlambe zizohamba ngendlela okuyiyona. hayi siyabonga mzimelo sicela indlela manje mhlawumbe ke nakumama nisale nixoxe kahle asixabanisi kodwa nje gcineni ukuthi izinto mayilo noma mhlawumbe siyithole inamba yakho umzimelo ithathe sizokwazi ukuthi sifonelane ithathe ifoni yakho uthi phone siyacela ukuze sizokwazi ukufaka indaba cela sifake inombolo yakho lapha usuku lokuyale usifake inombolo yakho so xhumana nje ngokucina uyivule mbethi nazo abusho asifakela baba ayi siyabonga uxoxe kahle nomama qawe ubuke indoda ethembekile asixovi kodwa nje lokungimile ukuthi cha sifuna kulungiseka izinto hayi
Oh, so sisi-Ash la. Hayi akunankinga. Ngeboti. Hayi nankinga. Seva lena mama. No, siceleni indlela. No, sibuye kakhulu. Sibuye kakhulu. Eish, kuyashisa la.